ukuthi sikhona. Angithi umalume uzokuphatha kuhle. Mawusifuna wena wasifonela. You know ukuthi we are just a phone call away angisho mzala. Yeah, sobe sikhona nje wena nongathatha ifone usifonele. Sobe sikhona umalume uzokuphatha kuhle ungabani ngiyazi ukuthi umalume banobabakho bebangazwani kuhle mara ekugcineni uyazi ukuthi khona umuntu ozokunakelela ngisho. And uyamdinga umzali empilweni yakho ngisho. Ngoba usesemncane. Ulele khulu man. Antina Maria. Uzama ukuthini? No, like Antina na. Uthi ukuthini manje? Kuba uqeda ukushona then seniyangifuna seniyangithanda. Mara besivele Awujame wena. Sizokusupporta wena mzala. Ngiyakubawa. Hawu mara mzala kanti wayi wenza so namhlanje uyazi ukuthi sinayo yonke into oyidingako sizobe sikhona. Baba bangasaphila beningafuni next enhlanganisa nami. Namhlanje ushonile then guqinize enza ngathi nendaba nami. Phumani kimi. Phumani kimi. Khohle izinto zakade. Sizamile mzala. Wawa sizamile. Uthi siyamzama. Wenza nje.